Boy, sacela ungibizele uSamkelo bandla lapha kubo. Yebo anti. Gijima khona ngizokupha imali yama-chips. Awu naba abafana bami engibathandayo. Madam, madam. Awu ningishalazela nje. Ah, lutho, lutho, ngishalazi, madam. Awu lwazi sisaxabana yini mfethu? Ah, no, madam. Ngisho inhlasi nje umlimi, madam, encane engaka ayisoze, madam, ashise ubudlelwane bethu. Serious, madam. Ah, lutho lutho lutho. Oh, bese ngithi sesaxabana. Lutho nje madam. Axatshwe. Oh, jabula jabulani. Angikulo nyaka ngikaze ngikubone esikoleni. Ungcobo yena. Ish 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 madam, hey esikoleni phela ngisanda phuma ngingene kulo nyaka kule kwesinye isikole. Sengifunda kwesinye isikole manje ungibona nje ngiphuma ka-Andile kuyozenzela i-homework. Ish. Oh, wena lwazi iqiniso leli engilizwayo. Ngawe. Liphi, madam? Lona liphi, madam? Bafethu musani kwedala lo mbolo nidala. Eish. Yazi madam mina khona la kumele ngiphuthume khona manje and ngibambekile nje manje kuba ungibona ngimina. Bafethu musani kwedala le nombolo nidala bafethu. Hayi. Manje wathi uhlala nobani ekhaya? Madam, mntana usisi wami ngimlamayo. Bese kuwumshana wami omncane washonelwa yi-oledi. Oh, ukhona umuntu omdala ekhaya enihlala naye? Cha, akekho kodwa umana umuntu omdala esisemnaye. Yena isikhathi esiningi usuke esemakhaya ngoba wahanjiswa umsebenzi. Oh, uyazi ukuthi wayeka isikole? Cha, madam uyiphethe egcwele. Oh, ayikeme ukuthi usho njalo ke, sho ukuthi woza ke. Thatha inamba yakhe. Eh, madam yazicishile ifoni yami la. Hey, ngiyacabanga ukuthi nginayo la ephakabheni ikhebuli ikhona yazi. Eyi lwazi mfethu, hey sokubona mfethu, hey mina noMalahle sisahambe. Uba uMalahle. Ungcobo. Hey maye mina naye siyaphuthuma. Sale kahle wasiyabona ngathi nisabhizi. Lwazi mfethu, yazi uzosithola. Hayi ke ningabe nisamshiya ke sengaze nimqedele le nto eniyoyidla lapho phambili. Okuyini le? Hayi nihambe kahle bafani bami. Kazi yozala nkomoni. Awu mfana wami madoda, awu samukelo kama wakhe, awu sithandwa sama wakhe. Uyaphila kodwa mfana wami? Awu mfana wami, ungamkhumbuli noma wakho? Asengatsheziswa namhlanje. Oh, ngizokulanda ngihamba nawe mina bese ngikukhumbula phela. Hawu, hamba kanjani ngingamtshelanga ubaba? Hayi, ukhululeke ngobaba wakho. Miyeke loyo, sobuye sibone indaba yakhe. Hayi bo bandile. Ngathi msimkhizeni. Yena. Sabana mbuzi. Oh, Bandile. Nokuthula, ngiyaphila mantombazane. Siyaphila madam. Ngalana ngoba phela uhlali lana. Ade ngizobheka ingane yami uSamkelo. Ayi wandiqinisa ukuthi ingane yakho uSamkelo. Eh, uSamkelo ingane yami indaba angifani yini naye? Hayi angifani nami. Hayi bo, ufana nobani ke mengafani? Kungenzeka ukuthi ufane ubaba wakhe phela mfana. Hayi bo, ungayisho leyo nto. Hayi angifani nami. Hayi uSamkelo ingane yami ke mantombazane. Menimbona nje anowazi ingane yami edema. Hayi sesomupha nemali. Hayi okay bo girl, ngiphumaphi vele? Mfethu awusheshe mfethu isikhathi siyahamba mfethu. Uthini mfethu Lwazi? Zithini ngani? Mfethu angisakutholi mfethu kini mfethu awusawabambi nama-calls ami. Ngisatholakali vele ekhaya mina nginamajita amasha mina. Oh kusho ukuthi wena usaskimu wena nami. Hey bafo, awukhuluma into ezele mina njengoba amajita ami. Khona into Hayi bo osazoyisho. Lwazi. Lwazi ufuna ukuba yiphara. Eh eh la ngikhuluma nawe. Awungeke, ngisokwamajita. Hey la. Hawu miss, nangu Lwazi. Hawu. Hawu Lwazi. Ungaphi ngala? Nami ngiyayazi lento yokuthi akasafundi. Ma'am, siyazi. Uthini nje kunina bethi njengoba engasafundi uthi wayekela nesikole? Ma'am, asazi. Ngayisho leyo nto. Welwazi. Sanibona madam. Ngiyaphila mfana wami. Hayi ngiyaphila madam. Ngicela ukukhuluma nabancane baba. Hayi, ayikho inkinga. Cela ngilinde la phezulu ngizonifica nihamba kancane. Lwazi mfana wami. Madam. Ave ngangiphathi kahle lento engiyizwayo ngawe. Awu madam kani mani? Angikho happy. Sikhulumile nje madam. Kuthiwa wena usuyantshontsha. Iqiniso lelo? Ah madam ayikho leyo nto leyo. Angintshontshe mina madam. Hayi bo Lwazi. Ah madam angiyenzi leyo nto leyo mina. Ngasho ukuthi uma unenkinga ngokhuluma nami. Mekuthi akekho umuntu ongakhuluma naye ekhaya ngikhona mina ngithi uyazi ukuthi asixabene mfethu. Hayi ngcono ukuthi sibuye sikhulume madam because manje ngijahile madam. Ujahephi Lwazi? Yabo kusamele ngizobona omalahle lapha. Eyi. Hlukana nalabo malahle bakho Lwazi. Ah madam omalahle bahlakaniphile futhi bayafunda. Manje yabo uma ngingceke kubona madam bangifundisa nami. Ona-ke. Samukele nje ngisafuna umenza indoda. Ya. Hayi bengifuna nje simthathe nje sike sihambe sivakashe nje sekude ayibo loo nto. Ya, Sure. Akhululeka hayi. Kumele ukufike lapha kwami sizokhuluma indaba yakho. Ungitshele kahle ukuthi kanti kwenzakalani ngawe. Angiyithandi lento yakho yokuthi awusafundi, ngifuna ubuyele esikoleni. Phela wena uhlakaniphile. Okay, uhambe kahle-ke ngizokubona yezwa. Yeah, Alright. Ma'am, nangibawa samukele. Hayibo, ningiyeke ngaloyo. Hayibo, yindaba ma'am kwenzakalani vele phakathi kwenu? Hayibo. Manje yini engiyizwayo mamkhize? Kade ngimfonela manje lo muntu lo. Ungitshela ukuthi kade ume nengane yami lapha. Yini le engiyizwayo? Kodwa baba samukele. Eh, yini le engiyizwayo? Ngivume kubani ukuze ngibone ingane yami. Imvume yani? Lwa muntu baba, ngimkhulisile lwa muntu. Ngifuna umenza indoda bengunesi lwa muntu lo. Kulungile phela baba samukele, asikhulume kahle hayi phambi kwey'ngane. Asikhulumeni kahle eceleni. Yazi iyangicika le nto, iyangicika lo muntu ngimkhulisile ngedwa lo muntu lo. Ngiyaxolisa phela bengazi ukuthi semele ngithole imvume kuwena ukuze ngikhulume nengane yami. Futhi ngelinye ilanga-ke ngiyoqale ngifone ngithi baba Samukelo ngicela ukukhuluma noSamukelo. Thola imvume yakho kuqala sho ukuthi Ngiyithandi futhi lento ongene kuyona ingane yami ngazi mina. Ingazi. Wena vele yini ulwe izinto zethu ngengane? Lo muntu ngimkhulisile Indaba ngedwa. nje. njalo wena mesixabana sixabana ngengane. Ngobani? Hawu ma'am. Hawu madam, sicela ukuxolisa. Hayi kulungile mantombazane. Hawu kodwa ma'am. Ngelinye ilanga hayi ukuthi angisekho right manje ngizosuke ngikhulume kambi kunina ngikhiphela ukudina kwami kunina kulungile mantombazane ngiyobona engiphelezele nginike inyanga ngiyabonga nyezwa. Ncese. Nihambe kahle ngiyabonga bo my angel ngiyabonga bodalo. Siyabonga ma'am. All right bye bye. Samkelo, mina ngikholwa lento oyishoyo. Ungangikholwa baba, qhubeka uleke la yini. Mfethu. Yazi nomzala wami uke wangikhalela nje. Ethi ingubo zakhe bayiqedile kulayini, ewakhala endlini. Hayi, shuthi umuntu sekumele anake emva kwefriji manje. Hayi-ke bafethu, Samkelo nawe Melusi. Sengibona kube nemali ngabe sihamba nathi. Hayi Traumatized. My niggas upset inside. Look at my wrist, rich. You know I don't do drugs, but I'm finna try it. Yeah, I'm finna go pay the price. Look at my bitch, rich. Yeah, my niggas upset inside. I got a wish list. Yeah, bitches don't qualify, bitches misfit. Yeah, I'm gonna drop top, cause I'm dead lit. Yeah, cut my shot. I'm on the base list. Yeah, gang, gang. King la. Hayibo, King. Jovic uyajwayela, Jovic. Sithini ndaba Tshovi mfethu? Tshovi jabule lithini laphi? Soshisa. Sisembheka kubo. Phela sayidinga lento esiyidinga. Asiphume ngalapha. Siphume ngala nayi indlela esheshayo. Nale mfethu iyashesha siphume ngala. Hayi yabona. Ndoda, amambona. Ubali lapha. Amabhayisekile. Ngicale njalo. Abahlali nala endaweni. Bazi njami nombona sishaya. Ile nto ethi manje mfethu ngidade sishaye. Uba wena la ngasekhaya. Uyakholoza yini? Hayi Oh, ukholoza. Uthi mani? Uthunyiwe. Uthunyiwe. Ngala. Letha la lena. Hayi. Letha la lo mbhaki. Hey wena letha la. Letha la lo mbhaki. Stop. Siwaphala siwaphala zafika izinto zesikrat. Siwaphala siwaphala zafika izinto zesikrat. Bafo bangithena nje mina ngazana nekuyimalanga esilima lapha ekhaya. Iyathetha lo muntu, eyi ngakho nje ngingahlali lapha. Ekanjalo mwanami ivamisile ukwenzeka-ke inkunzi yevele ziyinkunzi. Ngithi amaphuzu ayibo. Esiyiphethe soyishapa la kuwena siyacela idayimane elikhanya hawu lola yini Phela uyazi hey man Ayikho inkinga bafethu ngoba inini abafethu. Siyalala nje sisacela bafethu. Sambe sambe. Bafethu inombolo engizopandanisa. Ndoda phesheya le. Eh buka yashisa nje suka. Uzoyidla ke la imali. Sheshe nawe hey baba. Nabuthaya bafethu. Imoto fana sekhaya. Thathani nalokhu bafethu yabo. Iphela thina imoto zethu le madoda. Hayi bafethu nalo nimetheze nimetheze. Manje alisho. Ngasekhaya alisho Uthayela wami la. Kungathinti muntu. Ikhathi siyayithola kodwa. Siyeza siyeza. Vala mlomo. Hayi madoda engeke. Bashona ngakephi labantu? Baphelele ngala. Banibambe Basibambe ngala ngaphezulu kodwa baphelele ngala. Asibabheke. Yafana bathathe amabhayisekile. Awuthi wonke thathe amabhayisekile amajita. Kodwa siyawudinga ukhathi cause uyothela bami laba ngizowakha ngaliwoko uma sengintshontshe iy'nkukhu. Ngisenkingeni nani? Hawu. Nama manje. Noseseka kanjani hambe nini? Futhi kuyasala. Sambeni madoda. Qo. Mina nje yazi ngizasala-ke ngokuthola ngenela abantu bami amabhayisikile. Siyawudinga ukhathi. Kunoqonqoza. Hola, hola, hola. Awuyitwana. Hola. Malume, amanye nami nabafana la. Bakaphuca amabhayisekile. Baza abafana babalekile. Manje nami mama ncane. Sawubona. Eh. Ngiyabingelelwa uma kufika emzini womuntu. Angazi ukubona namhlanje. Ukhala ngani? Malume. Amalanga abafana bakaphuca amabhayisekile baza abafana babalekile ngala. Angazi bafana nje ngazi ngibabona. Eh, nihambe la nina. Sibonanga muntu la manje. Bazi kho umuntu sokwafika la. Ubhayisikile kanjani lawo? Akuthiwa incane nelikhulu. Aye kaze kufike umhla amabhayisikili. Awu bala balahlela amabhayisikili. Eh abahambe la be. Labafana. Benwabe kephi namabhayisikili nina ezilahleka? Hayi besihamba lapha emgwaqweni baqhamuka abafana sithi siphuthuma ngalo ituli. Hayi akekho. Akho muntu ke la. Abantu abafana phela ekuthini. Bani ubhekana nemoto angabe nendlala yamabhayisikili. Ngeke swadlela amabhayisikili nangangani nositshwala kabi. Sek. Abafana ilanga liyashisa. Noma zini ntwana. Bekusanjani? Ngingabheka bafethu. Bekusanjani? Yazi vele. Kuthi yani yasola. Ya, ngabheka zini ukuthi engibona kunini. Anifuni ukugculiseka, ufuna nigculiseke gculisekani. Ababheka babheka vele. Kodwa nazi ukuthi awekho amabhayisikili atshontshwa la. Awekho amabhayisikili atshontshwa la. Bheka phela azobheka ibhayisikili enzani manje. Hey, hey. Ana ikhanda. Uyaphi ngakwimpuphu lo? Athola ibhayisikili la. Kwani ibhayisikili ubona la? Mbani intwana ke, ngoba libonisa amabhayisikili akho la lihlezi. Kodwa ngale ndaba ngasibhekisanga ngapha. Ngephi? Ngala. Eh le ntwana leyo phoyisa ihlezi. Iyakhuluma intwana iphoyisa. Nambo Nto nobheka. obheka ke la. Kuliseka wavele nathanda sokubheka. Uqhuma amehlo mfana. Oluzu. Yabo. Uthayela bami ke laba. Yabo. Umbuso wayo uthayela wabami lapho. Ngiyabona ibhayisikili la. Eh lokhunjani. Vele bafethu isikhathi masihamba bese besisodwa nomjida la samshana. Asebona khona uzovele la ngisho khona uzothayela bami. Eh, eh labana bephoyisa. Uyakungibona wena. Letha abangani bakho. Angithole ingubo mina. Ya, shani ntwana. Awubatshele. Ngihambe la. Bana bephoyisa thenga. Sibona Hayi uthe sisemngakuyezi. Uthe ubanele ngingakuyezi. Ngathemba kolosi unjani? Hayi nginendaba hey. Eh lo Metem. Ah Metem uzofika nje manje lapho uqeda kucwayeza nje uzongibona. Sure. Mfethu ngicela ngikhumbule impela. Ngisho singahlali la. Kodwa iqiniso ukuthi uyangizala. Hey mfethu, leli iqiniso engingaphikisa ntwana. Yazi ngcosi nobaba nawe ucabanga kanjani? Hey mfethu, kumele ubuze uma ukhuluma naye. We, yadlala baba, yadlala wena. Baba, indoda engezwa mshini leya. Uzama ukuyibonisa. Ifuna ukuyibonela yena. Futhi wami ukuwezwa ngoba uyathanda ukuzwa ucasula ngopopayi wakhe. Futhi uyathanda ukulizwe. Hey. Hey mfethu, uyeso kwakho. Kodwa mfethu wena njengengane yakhe, akekho mfethu umuntu omazi kudlula wena. Wena njengoba umazi ukuthi uyathanda ukuthetha, shuthi oyedwa wena kumele ihlikele ngezansi ukuze kukwazi ukusheshe kugwemeke ukungaboni iso elinye ntwana. Yazi mfethu, sithi shiye mfethu sihambe size namajita sibheke noma ngabe se. Eh angikwazi ukuthi cha kulokho. Eh, Shaya nangcobo futhi xaxa ethi ngubaba futhi. Hayibo, udanse kwaze kwasa. Sabe. Kuyabanda. Eh khamba kanjani ntwana? Eh Besathunyiwe kuthiwa solanda leyo nto. Ah nimtshele ubhuti wenu yazi ukuthi ngisawu-order ngizofika kuyena ntambama uthi yabo manje ngisaphuthuma ngala. Ningikhonze lapho kusisweni. Ngizwile njalo. Hayi ngibona. Eh abekho lapho. Yazi abekho. Benicabanga singabathola lapha. Ngicabanga ukuthi asimele sihambe siyobabheka ngala ngaphezulu. Athi ngempela sinyathelo. Anisho, ngicela sizakalile. Mfethu sathi sigcina singatholanga amabhayisikili. Indaba wena ubabuze ukuthi bagcine besizakalile. Awukwazi yini kanti abazi indaba bathi amabhayisikili akho. Angazi nami nje ngibona kade ngami ngibheka bona. Awubazi? Hayi angibazi. Ukusiza ukuthi awubazi ngempela uyazi. Hayi mfethu bhuti uSimiso lo kade sisiza la. Fena lo kade sibhekana ngamabhayisikili. Awunalo ulwazi ukuthi obaba bashayela iy'ntwana zami amabhayisikili. Hayi. Nami ngibona nje kade ngibhekana nabo izolo. Awubazi ngempela? Lutho. Kuyobe inhlanhla uma ukuthi awubazi ngempela. Ngoba uzowafela amacala akho. Sambe bafethu. Thini majidi yabo njengoba singabatholanga namhlanje. Ah relaxani sobathola bafethu into ayiphelile. Lekasi lincane kabi majidi. Relaxani relaxani sobathola. Angimbone bafethu. Esidinga usizo Sofia kuwe. Anifike noma inini majidi. Nifike noma inini. Number friend eh. Let's go. Ubona lapho? Ubona. Hayi bhuti uSimiso nawo labafana lapho. Awe majidi. Hamba kanjani? Intwana bafethu ziyangidlobela phela bafethu. Intwana zami ziyangikhalela yabo ukuthi ngishawe la mabhayisikili la bafethu aninalwazi. Bhayisikili bashaya. Shabeke amabhayisikili. Uyena lo. Uyangikho. Intwana, intwana, hey. Hey, Isimiso, ngihamba ufika le mxhaka le wena Msimiso ayikho le. Msimiso, mxhaka inamanga ayikho le. Intwana lezi yabo. Musana uxhaphaze intwana bafethu. Mfethu asazi lutho thina intwana hey. Hayi musukujela ama Ayikho leyo nto, ungaze ngikhulumele into engekho wena. Yabo Hey, Msimiso, ayawukahle mfethu. Intwana yabe yasambi kuthini kahle. Uthini bafethu? Musana ukuhlukumeza intwana bafethu. Niyabona Musana ukuhlukumeza musana ukuhlukumeza intwana. bafethu. Hayi kulele. Umbamba buka. Bafo nawo bafo. Hayi sokubamba wena. Asihambeni. Wenzani lutho. Ayipho umuntu kule nto le. Hayi iyabhora ke le. Samkani! Samkani! Ba, Woza la. Ufunani la? Ufunani? Woza, woza. Hayibo wena sopha imihab yini? Eh? baba Upha imihab? ngihab le. Sopha imihab manje? Cha, Wenzani? akuyona ihab le. Oh, uyayazi. Uyayazi. Uyayazi ufuna ufana lezi gebengu lezi ntshontshayo lapha. Cha. Uyaphi? Yimi uyaphi? Ngiyaxolisa. Eh? Cha. Mina njani ngiyamshaya umuntu yazo? Yeah. Ye wena, ngiyamshaya umuntu yazo? Yeah. Ye wena. Ye wena. Ye wena. Ngiyaxolisa. baba. Ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa. baba. Awuzwa. Mina nje ngizohamba nawe, jwayela kabi. Uzange shuka. Ngifake ngawo. Ngathenga ushukela. Kanti mfethu vele mina ngakwenzani mfethu? Mina ngangibingelela nina, bona wangiphoxa. Yazi ngobani? Ngoba vele wasukela umngane wami ngikhona mina wamshela kanti mina ne-crush kuwena. Ngishaya kanjani into yodwa njalo ekuseni? Khohlwe ifoni yami nanamhlanje. Ngicela ukuthi ukhohlana namafoni. Ngabe usho kanjani nje? Ngine-crush kuwena. Hawu ma. Yazi awazi ukuthi nje busho kanjalo inhliziyo yami idansa kangakanani. Vele uphuma phi umuhle kanje? Umngane wami lapha lwamuzi ngekhaya. Ha. Awunqinisela egalini. Soyirelaxela nje. Soyixoxela nje akho lutho. Oh, ngizosheshe sibuye. Ya ngophelezela. Sambe. Khona-ke hlala hlale singanami la. Sekuleyo ngibandume kancane ngibheke ukuyapha. Okay. Into zakhona lezi phela muwade yabo wagcina. Oh.